Bongo colo colo, trafim polo polo. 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 Bongo colo colo. Zona da. Bongo colo colo, trafim polo polo. Bongo colo colo, trafim polo polo. Bongo colo colo, trafim polo polo. Aluzweya. Bongo colo colo, trafim polo polo. Bongo colo colo, trafim polo polo. Bongo colo colo, trafim polo polo. Ambassador. Colo colo, trafim polo polo. Ambassador. Bongo colo colo, trafim polo polo. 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 Colo colo, trafim polo polo. Bongo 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 colo colo, trafim polo polo. Nazoke lapho Gabela. Phumshana. Fashionista, Facebook. Mashonisa. Kana ibhithi ngiyo ningoma engizwile la ngithatha ibhithi ayimnandi. Bongo colo colo, trafim polo polo. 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 Ngizahamlisha nazoke lapho. Kade le tag ngikubhethi ngagcina ngathi. Gcina ngirecord ke nje la. Akhona ngayirecord. Konda ngayirecord. Nubhethi nginika. Umjondo. Mshana yabhola levosi yakhe. We. Ayiki into soyenza ke mnomzana. Big pam. Umshana. Usemsebenzi. Ayike. Usayobona uma wakhe mbijana. Uhlala kumjona. Ngisemawusi manje ngisemawusi. Semawusi.
Semaus. Ishurumsha. Ishurumsha. Oh, shayini mbolombolo, niyazi mbolombolo. Umshana wenzani? Azoke lapho phila sande. Azoke lapho phila. Ngizafuna ukwakhe chorus la. Kuseyisound nje le. Kuseyexamlisha. Azoke lapho Kolobe 79. Umshana usathe ukugozololo. Umshana wakaNdlovu. Ya, umshana wakaNdlovu. Umshana wakaNdlovu. Bongo kolo kolo highway, traffic polo polo highway, bongo. Yeah. Bongo kolo kolo highway. Enzani lapho? Ngisazama ukupheka la khona ibithe ingoma le kaMini Nceks emnandi kanjani le bitch. Safuna ukuthi ngaphuma Nicholas emnandi. Yeah. Bongo kolo kolo highway. Traffic polo polo highway, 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 kolo kolo highway. Ukubothi khona ani chorus singaphuma. Umshana usathe egozolo lokuma wakhe sayoncela julu bobu manumekazi sihambile manumekazi uvuka wanyakaza nyazela sekhaya kepho chispo Ngqole bisegazini mfana kithi buphila kithi ibread nje lengi amfowethu nje wasemophela le amastile ngiyifakile ibrand le hayi ukuthi kanjani ukuphakamisa nje ukuthi abantu esiphile nabo Polo highway. Polo highway. Yazi polo highway. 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 Ikhonto ezohlangana namaduze kodwa manje angathola ama-line aphelele kodwa khonto ezohlangana ngizisound ngize kolo driving polo
bongi olo kodwa ngifuna ukukhuluma ngempolopolo ama-truck. Odrama ama-truck. Impolompolo, yazi impolompolo. Yahlangana. Sibonge lapho Lindo 349. Factor kephela. Shinga isikhathi. Nazoke lapho Mtungwa. Ufake isilima kuwe. Sengikhona. Nazoke lapho SMS. Khipha album. Album wakhipha mhla ku-highway kupusha EP. Masakupusha EP ke. Masakupusha EP ophuma album. Kodwa nje ngoFebruary ngizokhipha hip hop le engayizi ngoba engayibhala kudala leze message ethi wayethini lo mama owathi kimi athi angeke ngaphumelela nginjena athi shutha ingifanele impumelelo nginjena shaye nalethi Chindo Jerengo. Okay. Athi ngiyazi uNkulunkulu nendlela zakho. Ngiyazi ukuthi yananele manje. Ngiyazi uNkulunkulu nendlela zakho. Ngiyazi ukuthi ubengayena wethu bengowakho. Kodwa kusho lokho bese kumele umthathe. Bese mnandi uphila naye emhlabeni. Athi ngiyazi uNkulunkulu nendlela manje. Athi ngiyazi uNkulunkulu nendlela zakho. Ngiyazi ubengayena owethu bengowakho. Kodwa kusho lokho bese kumele umthathe. Bekusemnandi ukuphila naye emhlabeni. Bathi sesobuye simbonephi oyafana naye. Sesobuye simthalephi ayaye. Bathi sinomfethu besinoncokola sithi ayodlula qala nomunye afika mwini silotho ngoba samaphanda hlezi impilo ibe ngcono manje umfethu akasekho yena bengikwazi ukukhuluma naye mengekho kahle emoyeni wami awusinto mengahambi kahle empilweni yami manje umfethu akasekho ya enye ingoma le ngoyikhipha engayibhala kushona umfethu ngimlamayo. Yeah, nango ikhipha. Nango ikhipha. February. Ngise ngikhipha message. Mase kuba nalethi kagogo. Naye ngakhipha kushona ugogo ngayibhala kushona ugogo nale. Uthini? Athi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Intombi endala
bathi sahlala sonke njengomndeni sixoxe bathi sikhumbuze khona ibitha la hathi sikhumbuza nezakudala indaba sihleke sikhohlwe hathi inkinga somhlaba bathi manje sihlukene bathi sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho ayisekhona ibitha la Dingsevele project Mbona Kwaliba kanjani live ngimkhohliwe umndeni wami nazo-ke lapho Jabulani Sasama angikhohliwe wemndeni wami ngisasama intini phela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya ngakhathazeki ma zobuya ngiphethe ma angikhohliwe wemndeni wami ngisasama kodwa kuzokhanya angikhohliwe wemndeni wami ngisasama kuphela manje phela angikhohliwe wemndeni wami ngisasama intini phela impilo la ngikhona kodwa kuzokhanya ngakhathazeki. Oh, nansi le beat. Hathi wakumnandi emhlabeni sekhona ugogo hathi wakumnandi emhlabeni sekhona ugogo sahlala sonke njengomndeni sixoxe sikhumbuza nezakudala indaba sihleke sikhohlwe hathi inkinga somhlaba bathi manje sihlukene
Sehlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho. Emhlabeni kusekhona ugogo. Hathi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Bathi sikhumbuza nezakudala indaba hleke sikhohlwe. Bathi inkinga zomhlaba. Bathi manje sihlukene wewe. Sehlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho. Bathi manje sihlukene wewe. Nobumbane sakhuliswa ngakakusekho. Bathi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Bathi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Bathi sikhumbuza nezakudala indaba hleke sikhohlwe. Hathi inkinga zomhlaba. Yawazi live. Hathi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Bathi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Bathi sikhumbuza nezakudala indaba hleke sikhohlwe. Bathi inkinga zomhlaba. Manje khona abantu mebehamba emhlabeni awubona ukuthi sabheda izinto. Maskanda yangikwazi ukucula yangihlula ngisawufuni. Ngikwazi ukucula. Ngicela ngiqhubeke nokulalela nje. Athi uyangihlula, bathi usangacula kakhulu umculo. Maskanda yeye. Angifuni ibe izinto ngizifile bad. Ngifuni mangicube ngenza izinto ngizizwa ngibad. Ngathi ngibulala umuntu. Ngona ngasesa amabhithi kodwa ngathi ngicule kaMaskanda. Hathi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Bathi wahamba ntombi endala. Wasala kwavalwa ngehlahla. Bathi wahamba umuntu omdala ekhaya. Wasala kwavalwa ngehlahla. Hathi umalume yena loyo wayephungukile namanje akakabuyi. Bathi ngisazomfuna. Ngisazothinta ngisazobheka nengcingo zakakhumbula ekhaya. Akakhumbula ekhaya. Bathi kuselingane. Bathi nabo anti sebaphuma nomndeni babo. Bathi kuselingane. Nabo anti sebaphuma baphela nomndeni wabo. Freestyle njalo le ngiyacabangela. Bathi kuselingane. Bathi mfuthumala iseke ekhaya. Hathi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Hathi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Bathi sikhumbuza nezakudala indaba hleke sikhohlwe. Bathi inkinga zomhlaba. Bathi manje sihlukene wewe. Bathi nokubumbane sakhuliswa ngakakusekho. Bathi wegogo tawakhumbula wonke amagama. Awungihlebela wona ngisemncane. Uthi njoba ningazwani kanje nabafowenu. Ngeke kulunge mhla ngidlule emhlabeni. Hlukana phakathi. Bafana emakhaya manje kusayeke emakhaya manje ayisekho insika. Umuntu uyiphethe manje abantu abasaphatheke. Wonke umuntu uyiphethe.
Yento engizamayo ayikhohlwa mfana ngizwa ingqeleke mfana uzoyikhipha uzoyizwa ngoFebruary mfana wami ngenkani uzoyikhipha ngenkani ngiyazi khona abasesimene esifana nesami mfana bakithi abasuka emakhaya abazi ukuthi uma kushona umuntu oyedwa hayi abaningi omdala ekhaya okuyena osebamba umuzi okuyena wonke umuntu mehlethi ngobona ugogo ngobona umama ngobona ubani uyazi ukuthi isimo sibanjani uyawa lo mbuzi lo ngaphandle mokhona ijongo okwenziwenza iqiniso noma lizowenza into right lithatha umfazi hambe lo musa emakhaya uqhubeka umuzi ume kodwa uma uthi wonke umuntu uqhubeka ezisebenzele ehlale la kahlala khona boom uziphansi kulala impondo kulala amahasha sibonge lapho mfethu eSwatini sibonge lapho ncedo fake place akenza amahlala umusic uzoyizwa mesilungisile uzowathi irekhodela kancane uzoyizwa azomnandi phela yazi siphila ngo-auto tunes azamnandi ngizoyikhipha yona-ke mina nakekho kumuntu ongitshela ukuthi angenzeni mengizwa ukuthi angisuze ngiyasuza angizwa ngomuntu ukuthi hayi lento ethize ayenzeka yenza enkani mina khona uzoyithanda oyedwa sho ngayedwa uma ukhona uzolapheka finish nangizinqathu-ke mfana ngitsheleki-ke mina ngiboniseki amafunda ama-comment kanjani izinqathu into engaboniseki funda i-comment engithanda ukuyifunda engayifunde ngayifunde ngayiphendula ngiyiphendule izinqathu nje angiboniseki-ke mina angiboniseki-ke mina imihlangano ibanjwa kathathu ibanjwe kangaki uma ukuthi khona into engayizwa kahle ngiyizwa futhi kuyaphela lapho singabanja umhlangano kubizwa ebani kuthiwa hayi bona ukhulume nalo muntu lo hayi sisebenzi lonto mengizwa ngithi angiyizwa into angiyizwa mengizithi ngihlaba umxhwele lento ngiyayenza uthi ubani-ke ozwa ngathi akezwa kahle ubusasiza umngqweleke lo mngqwele nginawo-ke mina ngiphila ngabo mina ngiphila ngisho wenkani angiphili ngombono womuntu mina ukuthi ubona ukuthini uzoyithanda ngoba ngazenza izinto engazenza kwale khona into engiyenzayo angiyenzanga ngoba kukhona umuntu wangicabangela ngayenza nje ngavuka ngayenza umngqwele ngavuka nje kwathi hayi cha umngqwele bami ake ngikuveze enkundleni ngaveza futhi akekho ngihlalisa phansi wangitazinga wangibuyisa ithemba ukuthi izokwenzeka lento ngqwela ngayenza nje ngomngqwele nje wakithi ezinye izinto zokumngqwele nje ngalobu ncatheza yazi muzwa ngathi izokwenzeka yenza muzwa ngathi umoya kholela lento ingenzeka yenza baningi abantu emhlabeni ngabikho ngisho yedwa mfethu oyibona lento yenzayo ngiyanqaba ngeke emhlabeni kusekhona ugogo let's go emhlabeni kusekhona ugogo let's go hathi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo hathi intombi endala hathi sahlala sonke njengomndeni sikhohlwe hathi sikhumbuzane zakudala indaba hleke sikhohlwe bathi inkinga somhlaba okay emhlabeni kusekhona ugogo sahlala sonke njengomndeni sikhohlwe hathi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo hathi sahlala sonke njengomndeni sikhohlwe bathi sikhumbuzane zakudala indaba hleke sikhohlwe hathi inkinga somhlaba bathi manje sihlukane wewe sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho
Athi manje sihlukane wewe. Athi nokubumbane sakhuliswa ngakho kusekho. Athi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Athi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Athi sikhumbuzane sakudala indaba hleke sikhohlwe. Athi inkinga zomhlaba. Bathi manje sihlukane wewe. Athi nokubumbane sakhuliswa ngakho kusekho. Athi manje sihlukane wewe. Athi sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho. Yeah. Manje sihlukene sesihlangana ngoba khona ongasekho emhlabeni. Sesihlangana ngesifo. Sesihlangana ngesifo mfowethu. Emhlabeni kusekhona ugogo. Sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Njengomndeni sikhohlwe. Athi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Athi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Athi sikhumbuzane sakudala indaba hleke sikhohlwe. Athi inkinga zomhlaba. Athi manje sihlukene wewe. Sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho. Athi manje sihlukene wewe. Athi nokubumbane sakhuliswa ngakho kusekho. Athi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Athi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Athi sikhumbuzane sakudala indaba hleke sikhohlwe. Athi inkinga zomhlaba. Athi manje sihlukane wewe. Athi nokubumbane sakhuliswa ngakho kusekho. Athi manje sihlukene wewe. Athi sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho. Emhlabeni kusekhona ugogo. Sahlala sonke njengomndeni sikhohlwe. Athi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Athi sahlala sonke njengomndeni sikhohlwe. Athi sikhumbuzane sakudala indaba hleke sikhohlwe. Athi inkinga zomhlaba. Athi manje sihlukene wewe. Sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho. Athi manje sihlukene wewe. Athi nokubumbane sakhuliswa ngakho kusekho. Athi kwakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo. Athi sahlala sonke njengomndeni sixoxe. Athi sikhumbuzane sakudala indaba hleke sikhohlwe. Athi inkinga zomhlaba. Athi manje sihlukene wewe. Athi nokubumbane sakhuliswa ngakho kusekho. Athi manje sihlukene wewe. Athi sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho.
sahlala sonke njengomndeni isikhohlwe athiwa kumnandi emhlabeni kusekhona ugogo athi sahlala sonke njengomndeni isikhohlwe athi sikhumbuza nezakudala athi inkinga zomhlaba athi manje sihlukene sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho athi manje sihlukene athi nobumbane sakhuliswa ngakho akusekho athi wakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo athi sahlala sonke njengomndeni isixoxe athi sikhumbuza nezakudala indahleke sikhohlwe athi inkinga zomhlaba athi manje sihlukane athi nobumbane sakhuliswa ngakho akusekho athi manje sihlukane athi sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho emhlabeni kusekhona ugogo sahlala sonke njengomndeni isikhohlwe athiwa kumnandi emhlabeni kusekhona ugogo athi sahlala sonke njengomndeni isikhohlwe athi sikhumbuza nezakudala indahleke sikhohlwe athi inkinga zomhlaba athi manje sihlukene sesihlangana ngoba khona emhlabeni ongasekho athi manje sihlukene athi nobumbane sakhuliswa ngakho akusekho athi wakumnandi emhlabeni kusekhona ugogo athi sahlala sonke njengomndeni isixoxe athi sikhumbuza nezakudala indahleke sikhohlwe athi inkinga zomhlaba athi manje sihlukene ama-comment ayi funda ama-comment anqela ukufunda ama-comment ngisayatazinga la ingiqala ifunda ama-comment hayi ngiyafunda ama-comment angiyena umuntu ongazi kuthiwa ngizotazinga ngigxila kwimbono ngathi mina ngizwe ngifuna ukuzwa ngikhansele la yazi kuthiwa ngoba ungehlasele manje ngibuye umsebenzi ngala still the time ngiyemjondolo manje ididekile ngwa ayingikhathanda ba mina ngiyashesha ukuphathwa yikhanda
ngachofa nje kwangayakho isenze ngishiya abanzi ngobuya sengibuya ngomuya ushone hayibo ngathi ukuchofa nje mina kwangayakho isenze ngiyashiya abanzi nje esikoleni nje ngathi ukuvela kuvula ama-size ngayibona into ngayiboni kahle shishiya abanzi ingqondo yami yashesha overlapha yashesha ukushiselwa nje impela-ke mina ngachofa nje kwangayakho isenze ngaphenqa amapheji amabili amathathu kwangayakho isenze shiya ba ngidazi inkani le nto ngizongiphathisa ikhanda ngidazi inkani into engiphathisa ikhanda mina hayi into aqala ngiphatha ngekhanda ngezokuzizima ikhanda ngezokuzizimela ikhanda hayi shiya pha ishamanda ama-laptop la ngezonkenketha ikhanda ngishiya phansi ngisho esikoleni mina ama-period okugcina lawa period sesophuma hayi angafundi nje lawa sikhanda selami selizezemuka hayi ngishiya kanjani sengoyibamba kusasa mayingene iyaqala azoke lapho ubhono ikhanda lami liyashesha nokushiselwa ngakho ngisho intombi angiyithanda ikhuluma kakhulu ikhuluma kuze kuqaqambe ikhanda ngishiya phansi nazo-ke lapho Smith mophushane satsheka ubona uma wakho mshana isimayo sandohamba nibekazi ngisathi ukubuyisa amandla sezemuka ikhanda so just bro lutho sayihlalele nje la sayihlalela kuhlala umfundi sayihlalela wasifuna nje ukuthi studio kancane studio time kuhlala umfundi la abona amapheshana la kuyihlalela umfundi la thina sathe nje qobasha umjondolo siyabuyela emjondolo ma sathe qobasha sabambe indlu yabuya ethi asimgadele indlu umfundi mfana ngakithi asimgadele indlu engazithathwa yena uyibuyise khona ismile lifting la sengimaya kakhulu hayi safuna ukulanda amandla yani ngibeke ekhaya hayi ngizoya hayibo oy ekhanda ubungona draga wabo bendle izindlu ziyaqina lezi indlu lezi khona abayiklinayo kusendithamba sicukutwane la sithathela phezulu amasteri nginekhaya lapho amasteri nomuzi wami sizakhamuzi thina amasteri lapha likusutha amabheshangona akujudeni adilo mshana ukuthi le ndlela akhuluma ngayo izomshayisa ngami isithala sakhe nje isithala sakhe futhi sewuhlangana phezulu sokuthi ilocation location imubi indlela
What the types of unbeauty? Open it down. Naisira ukungozela abukho la lazokula umsasa abukho ungozi ngishano semakhaya sawancela Oshang magic. Tatolo quality lapha. Awuzolo quality. Spinator. Ingwele. Asanda wenza umngwele. Awukephi ngikudla nomlungu ngiyisa umlungu emjondolo oqala lokho kudazinga umlando. I-security liyisa umlungu emjondolo. Umngwele lo. Awukephi ngihlula uBalchazi ngiluza indaba kaBalchazi. uBalchazi exakile ngedokipiri la. Ngishaye namantombazane hleze ekhuluma ngayo Balchaza ngangena ngathi cha. Lo Balchaza selimetusa kangaka sikhona thina yini. Lasekho lekhanda ngalelo hlobo kuthiwa hayi nina vada nina nishaya into efala ngithi mina wena ngathi wena olede lenkulumo usihambe nawe mase uyabuya ke sizwe ukuthi ngoba manje sigibele imoto sigibele staff mase uyabuya kathula ke lelo daba ke usubuye ukuthi uzweni konze lokho okuzwile ke mhlambe ke kuyahambisana nalokho ke ade ukusho manje hayi siyaqala kwajaza ke manje ke ngisho uyabona usuyagwajaza manje kanti uthini kanti ngitshela uBalchazi yona unkunzi uncamela ufisa kuba wanga ase-Africa sikhona kodwa thina ufisa kuba ase-Africa azamthatha ke insizwa ke zamthatha zimnikeza zamthatha nezintombi kuthiwa ayi ngeke wena uthe uBalchaza kanjani hamba kuyosizwela lento oyishoyo hamba uyibheka ukuthi injalo yini sithina sozwa ngawo mususama manje uyaqala manje nami ngiyahlohla manje ngithi buka manje uyasaba sungena amanzi amadolweni uyabodwa kushona ilanga hayi nawe ugcina ethi hayi ke kulungile hawu asikwasuka lokho asembongolweni hayi engamnwephula ngathi ngibonwa yini akhipha amangwevu yabona ukudlala igame ukuthiwe uzodliwa udlalela ufa nokuphila kuyifinali hawu asabuya ngabatshela emotweni babona sesithandanela nje abantu ukuthi hawu labantu hawu babona hawu sikheshile ingane la singifaka idokipila khesha siyasangana ke manje sikhohlwa kaBalchazi ngokhona uBalchazi sewemini uBalchazi phezukwayo la ngithi uyamazi uBalchazi ngithi uyamazi uBalchazi yini le ngakutshela ngila manje ke hayi uthi umgqwele uqhamukapi into kanjalo leza ezenza umngwele ezenza ukuthi sigcine sasama soshaya ingoma prefer kuba ngiyizwe leyo ngoma yokuqala phela ukuthi kanjani uzokwazi ukugibela ngithanda ukufosa mina kuletho kobeat kwenza nengiyizwe into ukuthi iyangihlaba kumxhwele nansi into ngidlala ngoDisemba saphumula kalokulala kuthuma mina ngilala 2 hours ivuke kushube nazoke lapho sibonke nazoke Zolana okay sokhuluma namba yami bethi khona kwibhayo
babe khona kwibhayo uphuma mekazi sihambile sawupholisa amanxeba sawupholisa hayi khathalanga indaba ka-life manje